Awusho-ke MSHAY, manje pho mase uqala ukushada uzoqala ukushada ngobani? Noma mhlawumbe uzoshada kanye kanye? Awuchaza nsizwa. Chaza ndoda. Mina ngumfowakazi ondonondaba mina. Ngishada noba u2 kanye kanye. And ayikho inkinga lapho. Ikhona inkinga lapho? Shithi wayindumezulu ngemshado leyo. Halala nsizwa. MSHAY, ukukhuluma nawe eceleni. Ngithatha isikhathi eside, please. Okay, MSHAY. Amahla, ngithe okay. MSHAY. Khuluma nami BOSSLADY. MSHAY, ngisakuthanda. And angikaze ngayeka ukuthanda MSHAY. And ngiyohlezi ngikuthanda. Ngiyadideka mina BOSSLADY. Ukwani nje wathi ahlukana? Angizwa kabi MSHAY. Ngizocela ama-love back. Ngizocela ifavor encane nje please. Senenze ukungicabanga ngale nto manje. And angifuni ube exhibit MSHAY. Ngifuna ukwamukela ukuthi mina nawe asithandana. Futhi sisabuyelana. But lokho ngizima ngizobona utata namantombazane phambi kwami MSHAY. Lokho ngenza ngifile like BOSSLADY. Nami vele bengisafuna ungilalele MSHAY. Ngifuna usho lutho. I think mina nawe sihlangene isikhathi esirong. Ampheki uthando lomnika. Kodwa inkinga besibhekana nazo engaphezulu amandla ethu. Lokho ngenza ngabona ukuthi sometimes abantu bayahlukana kodwa bethandana ngempela. Yazi ngicabanga ukuthi abantu bahlukaniswa ukuthi khona ochithile khona osephelelwe uthando. Lokho ngenza ngabona ukuthi sometimes abantu bayahlukana ngisho bathandana ngempela. Kahle BOSSLADY uzofunani ngini? Understand yes. Ngifuna move on MSHAY. Ngifuna ukuheal. Before ngithanda MSHAY. Ngicela ungenzele lokho. Ngicela ungajoli phambi uthini move on. Ngicela ungihlonipha please. Lento ayenza lapha phezulu lokucabazana namantombazane phambi kwami yangihlukumeza. Ngicela ngaphinde ngiyenze le nto phambi kwami. Ngiyacela please. Yana. Ngixolisa ngale nto yenze. Ngikuthembisa ngephinde kwenze. Ngiyabonga MSHAY. Ngifisela inhlanhla kuwo wonke. Sale kahle. Yavahlahle wena Liseni. Uyantshontsha. Hayibo, utshontsheni. Wena untshontsha inhliziyo yami.
Hibo, yalingwa yini? Shama siphela loya. Khuleka nje. Ngeke ngikuvulele icala. Kodwa ngizokwenza intela. Shemas, kwenzakalani la? Ya wena, ngeke ngiphinde kubona uma noShemas. Ufaka ipinkeke ezu-10 kanye ne-Superman punch ngaphezulu. Hamba la. Ya wena, wenzani la? Uyashela? Ngiyashela. Ngumfana phela mina. Ngathi wena ufuna ukuthandana nami? Angikuthandana nawe. Pho wayengafuni ngishayele intombazane. Yingoba ngifuna ukuthi ube nentombi. Ngifuna sibe single so-2. Ngisingle nami, nami ube single. Phinde ngibone umene la yangeneleya. Soxabana serious. Endlela ngithanda ngayo kade ngangifisa. Lahlanya azoncanyana. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. One, four, two, four, three, four, four, five, four, six, four, seven, four, eight, four, nine, 50, 51. Vroom, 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 vroom. Beep, beep, beep. Y'all know what time it is. This what we work on. Sanibona bogel. Akekho ufuna ukugibela imoto yami. Vroom, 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 vroom. Hamba ngepholo. Sambeni bogel. Vroom, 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 vroom. By far the most die hard. We rep it to the death. The star is so iconic, like Tom Landry silhouette. Pay them haters no mind. Posted up that 09 to take us to the promised land. Now we'll be back in no time. It's go time. Mshana mwana nje useyicoast. Dala mshana bathathe boy. Ayiba. Hey babe, awona amantombazane okuthanda abafana abahamba emoto. Qala eli. Ayika miskeleton. Nakho nje unayo imoto kodwa mina ngiyithanda. Yadlala na babe, ngiyazoba nayo imoto masimdala. Hold up. We them boys. How about them cowboys? Hold up. We making noise. Hold up. Hey Rambo face. Alungiphi? Futhi asemancane. Mfethu atedliwa wena nje. Cela ungipha mfethu. Ngilobu ngicela ngisavula asemancane manje. Hey. Cela ungipha. Ngoba uyancisha ntana yami. Kulungile. Uzokubamba. Angizokuthengela ibhanoyi. Malo, angizokuthengela ibhanoyi. Malo, angizokuthengela ibhanoyi. Malo, angizokuthengela ibhanoyi. Malo, angizokuthengela ibhanoyi. Malo. Ngibukile. Usinaso sisabela nawe. Thima manje ngishaya nje ebhesekeleni. Ozongehlisa. Hawu. Awusinaziyani manje idrama. Usuhlule ukuzehlela. No, ngiyakwazi ukuzehlela. Kodwa mina ngifuna ukwehlisa wena. Awusinazo mfethu. Idrama phela leyo. Ibe gentleman Simone. Ozongehlisa. Hayi buzohlele wena. Hawu. Hayi wena mfana shothi awungithandi. Usuhlule ungehlisa ebhayisekelini. Okay ke.
They're gentlemen, Simon. Mina naso hlezi ndawonye bazoba gentlemen. I deserve princess treatment. Hayi ungawari. Vele deserve ukuphathiseka eqanda. Good boy. Oh. Sihambisa amakhandlela manje nini? Singathandana? Showcase. And sithandana ngempela ke. Akusona isigame lesi. I got my out. Mina bengizotshela ukuthi angisekho single. Angifani nani. Nashweba nini. Enimele nikwazi ke. Sengizoba nesikhathi senu, isikhathi sababy. Sekumele ubalansise yabo. Shosho uma out. Ngizonibona. Sashaya road trip no baby. Shosho naye ma out. Ngizama ukushela. Mhlawumbe kuzolunga. Era mntwana yami, ufuna izivuke emaqandeni. Ya, ngesikwazi ukuhlula Simon sini. Futhi samsoshela khona manje. Manje. Ya, samsoshela khona manje. Ngesilale singaqonyi namhlanje. Wala pheze. Yazi singithandana pheze. Indlela umuhle ngafeza inhliziyo yami icule emafuseni. Yazi pheze. Mina ngikuthanda. Yeah, ungwana mayithanda. Bye bye. Uthando lwami mfowethu ujulile njengolwandle. Sicela ungiqome phela mama, ngikucela. Ngeke ngikwazi ukuqoma, angifuni. Bye bye. Aphela zinhle mana lapho serious. Hayi angifuni. Awulihle mfethu ngiyacela, cela ungidabukele ngiyacela. Ngicela ungiqome, please. Yazi kube nguwena abangizami ngisho ukuzama. Ngiyakugabha. Qoqo. Sakutha ngithi kusayithu. Ya baby girl. Ufuna ikhokhela ibheli yakho la. Kangifuni, naye futhi angifuni. Manje ngikapha kanjani ngakushiya? Sniphe isikade ngakuthanda. Bethu akuthanda sase primary safunda grade 1. Please, ngicela sithandane. Mina ngiyakuthanda Sniphe. Ngeke ngikwakuthanda nami ngikufuna. Akafusek man. Mfethu. Yila mntwana. Kontomazana iqomile. Ayikho mfethu, wena ikhona iqomile. Ayikho njalo. Intombazane mfethu ahethana. Canso wanceka. Ngithinke soncenga. Sikhathele wona thina.